Namhlanje ngizokhuluma ngento mhlawumbe ezongibangela ukukhuluma kanti angithanda ukukhuluma. Ngiyathanda ukukhuluma kodwa ngifuna mase kuza kumina sekuzongibhokoza. Kodwa anyways ngithi angiphawule ngalento kaSamkelo umfokashezi noSisimbali. Le nto leya ize neproof eningi about umuntu wesifazane noma ngezinto engihlezi ngizibona zenziwa umuntu wesilisa ezenza empilweni yesifazane maqede umuntu wesifazane masebe umuntu wesifazane. Angifuni ukukhuluma ngathi ngiyamazi uMbali, angimazi mina uMbali, angaze ngimbone futhi asikazihlangana asikhulume. Ikahle kahle ngiyamphaphela futhi ngimphaphela ngempela, anginalungelo lokuphawula but ngoba impilo yabo bayithathile bayibeka on social media, so therefore wonke umuntu unayo umbono kulesimo esikhona njengamanje esingazi ukuthi content noma ngempela iqiniso. Kodwa mina engizokhuluma ngakho engikubone ngamehlo enyama, engibona kungikhandela ubufakazi obuthile. Uyazi ukuthi uSamkelo mayisondela ethinta uMbali beyibrand ebingakhazimuli, angeke sikufihle lokho. The way ebesibrand ngakhona, uma bekade bekhona kade bemthanda, bebeyithanda ibrand yakhe ingakhazimuli injalo, bengayona ibrand ebikhazimula. Asike sithi ubengazibrandile njengomuntu ukuthi uyislay queen noma uyibrand njengomuntu oclean, yabo, ubeyibrand yokuthi akanandaba nalutho. Bhemele isinemfu sakhe sibhema online, zonke lezi zinto engiyibona online, bhemele isinemfu sakhe sibhema online, ekhulumeze biphe, ephendula abantu, bethi uyinuku, ethi pho kunani, bethi mubi, ethi pho kunani. Yabo, Samkelo wafika wayicaphuna leya brand kaMbali, wayithatha wayimatanisa nebrand yakhe. Maqedwe uSamkelo wenza into akajwayele ukuyenza esimazi ngayo, eyenza akaneminyaka eyenza, ukuthatha abantu besifazane ekhande ngabe i-content yama relationship, which is ama relationship amaningi osawubona trend ako social media yizithawe eqiniso noma ukudlala, kodwa lawa i-content umuntu owaqala lo mfana wakashezi Samkelo. Hayi, wayithatha Samkelo ibrand. Ukukhula kwaSamkelo bekusho ukukhula kwalengane, which means wathatha uSamkelo ibrand yalengane wayincikisa ngci nebrand yakhe. Whatever ubeqonde nebrand kaSamkelo, le yangane ibikuthola and yashintsha ibrand yalengane. Abantu akade behlonipha uSamkelo nabahlonipha uSamkelo bathatha same respect bayishonisa kulengane. Abantu ade bengayihloniphi lengane bathatha that disrespect bayishonisa Samkelo. Samkelo umfunana usibanibani bese kuphela intombini, wabekezela uSamkelo wayigeza ibrand, egeza yalengane ephinde egeze yakhe, wavala umlomo, waphika nokuthi uyayazi into akayenzayo. Bakhula uSamkelo noMbali, bathola amagigi uSamkelo noMbali. uMbali nginesiqiniseko for sure akakaza abhukwa ebhukhela kuba uMbali before uSamkelo. Kodwa thena mase noSamkelo bese kukhona amagiga bese engena ukuthi useUMbali kaSamkelo, and uSamkelo wenza sure ukuthi la kakhona uyaqhamuka uhamba naye uMbali. Mhlambe ke namanye amagiga ade engena kuMbali ebese engena because uhamba noSamkelo. That's the fact. Yaba clean brand kaMbali. uMbali waba clean to a point ukuthi even today mangase kuthiwa uyambona wonke umuntu ufuna ukumthinta inyama uMbali uphethe zonke indaba ezingojuice. uMbali ureach potential kwayena ade ngazazi ukuthi unayo ngenxa kaSamkelo. uMbali ubengazazi ukuthi uyilento akayiyo to a point ukuthi uMbali ufunda into eziningi ngecontent creation through Samkelo. uMbali is now exposed to iminyanga eminingi because of Samkelo. uMbali today uzokhula abe into enkulu because of Samkelo. But now the sad part ukuthi kukhona konke lokho akagain kuSamkelo, akukhona nokodwa okuhla kakubonayo okupositive okuqhamuka kulomfana. Kuphela ukugqamile ukuthi uSamkelo usemubi, usengcole ukufana njengaleya brand okoke kaMbali kudala before Samkelo. Namhla uSamkelo usemubi, ayisekho into enhle ngalo mfana. And abantu they even forget ukuthi uSamkelo uMbali umthole njani. If you can go back and uhambe ulanda izithombe zikaMbali,
lento ikutshela ngokusobala ukuthi umuntu uyamthatha ngaphansi kwebridge umgeze umfake endlini akhula dlondlobala amila amaphiko abe inyoka enophapha ekhanda aqeda akunqofoze akumunca ubuchopho kuthiwa inyoka idla umnikazi wayo wayithatha iphandle wayifaka endlini namhlanje inqofoza yena namhlanje umbali is up and down kuma podcast creating i-content eshaya uSamkelo umbali wazi zonke izinto ngoSamkelo. Now the funny part, if uSamkelo wakwalala nombali bekuyophuma nanento ethi uSamkelo walala ngenkani nombali mase kuphuma izinto ezithi uSamkelo akakhanselwe ngoba weyuser leyangane eservice advantage yangane uSamkelo edla imali langane maqedwe edle nayo cause manje sekuyigama laleyangane against likaSamkelo bakholwa abantu bazokholwa abantu uma ethi leyangane uSamkelo lala nami ngenkani egameni lokuthi ngoba siphusha icontent uSamkelo akangalala naleyangane sibonga lokho ukuthi namhlanje sakumukela kukhulunywa ukuthi uzokhanselwa namhlanje uSamkelo akukho nokugodwa umuntu akakhumbula ukuthi kodwa uyithathe njani le brand yale ntombazana uSamkelo namhlanje abantu sebebuka lento eyiyo le brand yale ngane true uSamkelo kodwa sebemkhohlisa uSamkelo bakhala ngokuthi uSamkelo uyiyekele le ngane ngaphezulu kwezinto uSamkelo akayivezayo ukuthi le ngane leya imenzeni umuntu okusebenzisile ukusebenzisa kanjani umuntu ekade vele yena ephusha lo msebenzi uSamkelo bengathatha ngisho noma yiphi intombazane because that umqondo wakhe i-idea yakhe i-content yakhe ubengathatha noma yiphi intombazane aphushe nayo to a point ukuthi uSamkelo even today ukuthi asebenze nentombazane sekungathanda ukuthi kube difficult kube nzima because wonke amandla akhe ne-energy wakuthatha wakulahlela kuleyangane leyangane inethuba eliningi lokuthi ndize kakhulu ukudlula uSamkelo ithola ama-opportunities amaningi okudlula uSamkelo because why iwumuntu wesifazane izokhala manje emphakathini ikhale ngomfana oyisebenzisile uSamkelo sefana njengomuntu osebenzisa abantu besifazane so i-content kaSamkelo isifana ne-content esifile uma ezothi uyazama ukuyiqhubha eseyiqhubha nomuntu wesifazane whatever uSamkelo akazobenza kuyohleze kuthiwa wena wadlala ngombali bekhohlwe okuhle uSamkelo akakwenzela umbali uyamthatha umuntu wesifazane even asemjolweni umthatha uyitshela ukuthi uyiswidi lakho wedwa uzoyigezela yena umgeze umhloniphe njengomuntu wesifazane agezeke mase kuvuka ipotential ukuthi mina phela ngumuntu wesifazane mina I know my worth mase ethi wena uyangiyuza ngikuyuza kanjani mntana omuntu ngakuthola okwesinye isigaba ngakubeka kwesinye isigaba hayi bafowethu ngiphawulela uSamkelo ngiyazi ukuthi izongikhathala abantu izongihlukanisa nabantu but ke anyways bengibeka nami ngisekulijikayo so alikhe liba bafowethu akuliwa kulonyaka nje ngivukele negiya nje lokuthi angathi ngaphawula la ngihalela khona ukuphawula ningangithuki singathukani.